Yes sir. Kunjani namhlanje? Ngiyagula ngakho. Oh, ngisiza ngani? Uphefumuleki. Oh, ngike ngiphefumula. Ke siyasizwe ukuthi ngabe singakwenzelana namhlanje. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Khathele phela lento manje. Hawu. Yini breathe in breathe out lana ngikhathele ngiyamthetha ngikwazi ukuphefumula. Ngishilo ngikwazi ukuphefumula uzongithetha breathe in breathe out la. Hawu, ngabe nginika into yokuthi ngikwazi ukuphefumula uzenza uJesu la ungitshela ukuthi breathe in breathe out. Uyini eshizwe breathe in indaba enganginiki into yokuphefumula la. Uyayibona ukuthi njani uyayibona ukuthi aka breathe in breathe out yena. Ngale yena phela la. Yona into ayifundela le 7 years uzongitshela indaba zo breathe in breathe out la. Yona into ayifundela. Aka breathe in yena breathe out yena la. Uzoboshwa. Ngimtshelile uzakuphefumuleka. Uzoboshwa. Ngoboshwe file naye. Awu.